Hayi. Bezu-29 kuDisemba. 2016. No. Bezingamashumi amabili nesishagalolunye kuZibandlela ngonyaka wamakhulu amabili neshumi nesithupha. Yidate. Isikhathi bekuyimzuzu engamashumi amabili Kabe ihora leshumi nambili. lishayile ihora ishumi nambili. Emini Kwabha. Oh! Generation abadi, isikhathi siphila ngayo. Hayi. Hayi. Kangaka. Another round. Abi kamera ayiseke ezweni manje. Woo! uvile ukhetho sikwazi. Yes. Uthini sikhathi yanyuma? Hamba